أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ضبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الضباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kelo Allah angibhikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kubo bonke abantu abanabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wabo, ngaphandle kukamdali wabo, ngaphandle kukamenzi weinto zonke, ngaphandle kukamdali wezulu nomhlaba. Namhlanje nayi inselelo umdali wenu aniphosela yona. Ayiphoswa yimi. Iphoswa umdali wenu. Ngifunda iQur'an. Lalela ukuthi Allah uthini. Kimi nawe. Akakhulumi nawe kuphela. Kimi nawe. Allahu Akbar. Yebo mfowethu, ngisasho namanje. Umuntu ozochallenge mina usenkingeni. Ngisasho namanje. If you can't beat them, join them. Ngoba iqiniso senilibonile ukuthi Islam inkolo yeqiniso. Nisalindeni. Tsana ubulele vusa ngomlilo. Ungatha nguxwayisanga, ungatha ngutshelanga. Lalela ukuthi Allah uthini. Uthi ya ayuhan nas, nina abantu enginidalile nonke, lalelani la, nilalelisise. Duriba mathalun fastami'u lahu. Uthi Allah nginenzela umzekeliso. Fastami'u lahu, lalelani kahle, nilalelisise. Lalela. Innal ladhina tad'una min duni Allah. Allahu Akbar. Ngempela labo bantu labo enibakhonzayo ngaphandle kuka Allah. Wozazi ukuthi ukhonzana ngithi. Allah uyakutshela ke manje ukuthi lento le wena oyikhonzayo noma lo nkulunkulu wakho omkhonzayo wena ngaphandle ka Allah. Lalela ukuthi Allah uthini. Kudala ngiyikhuluma lento. Nicabanga ukuthi iphuma la ekhanda lami. Ayiphume ekhanda lami, ngihlale nginitshela ngithi konke ngikushoyo ngikuthatha embhalweni. Lalela ukuthi Allah uthini. Ngivule la isahluko 22 suratul Hajj iverse 73. Lalela ke. Labo enibakhonzayo esikhundleni sika Allah. Lalela ukuthi Allah uthini. Allahu Akbar. Lay yakhluqu dubaban. Allahu Akbar. Abakwazi ukudala ngisho impukane. Labantu labeni bakhonza bonke labeni bakhonzayo ngaphandle ka Allah abakwazi ukudala ngisho impukane. Lalela ukuthi Allah uthini. Wala wistama'u lahu, noma bangaze bahlangane bonke. Nibahlanganise bonke babe yinto eyodwa labo uNkulunkulu benu labeni bakhonzayo. Lo khonzwa amaNazaretha, lo khonzwa amaKristu, lo khonzwa amaRoma, lo khonzwa amaJuda, lo khonzwa ofakazi bakaJehova, nalabo abakhonza amadlozi, nibahlanganise bonke onkulunkulu benu. Allah
uthi ngeke baze bayidale impukane behlangene bonke. Allahu akbar. Wa iyaslubuhum ad-dubabu shay'an. Lalela-ke, u-Allah uthi ngiyanehlisela manje. Lo mzekeliso lo wempukane unzima kakhulu, ngeke nikhona ukuyidala impukane. Ngiyanehlisela-ke manje. Okay? Lalela. Futhi uma impukane ithatha okuthile kubo, ngeke bayiphuce kona. Mangabe udla, leyo mpukane leyo yafika yangena eplatini lakho, yathatha nje iphisi encane yandiza nayo, angeke noma usuthanda, ngeke uyibambe leyo mpukane uthathe leyo phisi uyise back. Labeni bakhonzayo angeke bayenze leyo nto, ngisho kwawena. Impukane mayengathatha something ekudleni kwakho, uthi uyayiphebeza ithathe something, iphisi yenyama noma yepapa noma yomfino noma yane, angeke leyo nto leyo uyilande back uyibuyise la ekudleni kwakho. That's a challenge umdala anikeza yona. Okay? La yastanqiduhu min, angeke uzuyilande leyo nto leyo. Du'afa at-talib wal matlub, nobabili wena nalabo uNkulunkulu bakho bakhonzayo naleyo mpukane lintekenteke nonke. Impukane intekenteke, intekenteke, uNkulunkulu wakho lo mkhonzayo untekenteke. Akusho mina, kusho umdalo wakho. Vula ingqondo ukuthuthe lapho wakhe khona, ukhonze umdalo wakho yena yedwa, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uthi Allah impukane intekenteke, uwe untekenteke, uNkulunkulu wakho lo mkhonzayo untekenteke. Awuveleke wena-ke mfundisi, noma wena bishop, noma wena mdikoni, noma wena mshumayeli, noma wena mvangeli, noma wena mkhokheli, noma wena gosa, othi wena owakho uNkulunkulu lo mkhonzayo ngaphandle kamenzi wento zonke, ngaphandle kamdali wento zonke, angayidala impukane. Awenza ivideo uvele sikubone uphakamisa isandla njengami, njengoba mina ngiyiqhenya ngithi mina owami umdali udale konke. Uthi kumdali wami namhlanje challenge akunika yona, owakho lo mkhonzayo angeke adale ngisho impukane. Ngisho impukane mayengafika eplatini lakhe ithathe imosili imvuthuluka yepalish lapha eplatini lakhe, angeke ayilande back. Noma engasebenzisa amandla akhe emakhompyutha 1111 athi uzobamba leyo mpukane, uyadlala ngeke ayibambe. Khulumani-ke ngilalele. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.